Sibika udaba oluthi umama uthi uhlushwa ingane yakhe emngenela uma igeza bese imbhansa izinqa. Lo mama uthi impilo yakhe ayisahambi kahle ngenxa yesimo esibucayi abhekene naso ekhaya. Lo mama uthi uhlushwa ukuziphatha okungafanele kwengane yakhe, indlela imenza azizwe ehlazekile futhi ephazamisekile ngomqondo. Ngokusho kwalo mama uthi-ke lesi simo siqale njengento lapho ebecabanga ukuthi mhlawumbe ingane yakhe iyadlala, kodwa ngokuhamba kwesikhathi uthi-ke lokhu kuziphatha kuqhubekile kwenza-ke azizwe engakhululekile ngisho nasekhaya lakhe. Awuzizwele-ke udaba lwakhe lo mama. Angikhona ukuphila kahle. Umntana mangigeza uyangenela ngigezela khona ekamereni. Kwesinye isikhathi unokungibhounce ibunu. Uyenzani umuntu omdala Umntana kubhounce ibunu kanje. Ukushaya ibunu? Yebo, umntana bengimzalayo. Manje ngahamba ngatshela umakhelwane wami ngoba ngihlale ngintlozi naye, hey mama, mfethu, nangu umntana ngibonisa umhlolo. Makasuka akushaya ibunu usuka mntana utakiwe uphuzile okuyenza angimtholi noma uyabhema or uyaphuza, angimthola katholakala. Ngathi uyabhema. Angimtholi. Hayi unokulala ukuthatha izinto la indlela yothengisa. so mina le ngithusayo njengoba umama akhe lithe ujula lena liwa njengoba mawuthi unokushaya isibunu umntana umntana into efuna uyibuza usuka kwenzakalani umile mhlawumbe ushapa libunu akhe ngibatla understand how it's like mhlambe ngiyageza sengigqokile ipaint nebra ngithi hayi athi ngithathe noma yini la ngimangidlula nje. so wena mama unokuhamba ngepaint nebra ibe endlini noma like ngifuna ukuthatha ivaseline mhlambe ingaphi dining room uyayibona ngiphume ekamereni ngithi athi ngithatha ivaseline apha ngizobuyela ekamereni mhlambe uzongena uphuma ngale thola ukuthi usuka asehumini lakhe makangene uye lo esibunini sakho ngimdala ngingaka umntana nami engimzalayo makavuke ekuseni ugwayi wakho uqala uthe ini uhleza avukele uhlala lapho makavukele awuvukele nje ngihlale uvukele angi-understand Why angatholi girlfriend? oh so yazi mina into engizibuza mama usuka avukele yebo Ugcina mripa phela tena moreipa phela because umuntu omdala wayimele ushaye umama wakho isibunu hawu ayikho lento ayenzayo umntwana. akajola bangaziboni ke ngibona. ngaphandle kokushaya ibunu eyiphi into ohlupha ngayo ngaphandle kokushaya ibunu ukuthi awuhlukumeze akhe uyithe ushapa libunu uthatha ini imali yami pension uthatha amabhodi uthatha zitsha senyasaba ifoni angisayazi ifoni sengithenga amafoni ngayingaki ungihlukumezile yazi umuntu omdala nomntana uyangidina ungihlukumezile athi ngimbizi Hayi sesasaba. kuthi ngikuphothemele mama please khona la ka phika untela size ngapha kucha portal to mama untela uze ngapha umuntu omdala what oh we are on the what ibuhlungu ngiphatha kabi Amakamera angaka manje ngenzakala. bayibona le kai Hayi sorry sisi bese. sha ye Ngimqale nje ngibulisiqala nje. ngithi my brother le kai yeah so teddy bear etsa lang ka yona Teddy bear. ore ke ha o tloa o tsuwethu ha o itshwa Nna kala ka tshedi bear ne bompone le motlaso. Yeah. O le motlaso. nna ke le motlaso Ah. motho mo lo right ke kopa re lo emelang mo le hanyane he please re eme ngicela usi right my brother wena kahle kahle Tironi njani? ha ke sharp yeah motho mo la ke se mo emela kai Asingamela khona la nje yazi. Siqedele tabeni zingaka. okay motho mo kopa re emele mo please my brother igama ubani Ikamusiyo. ubani Phiwe mari session ngiza ngosesh. o estraten bakubiza ngosesh maka wena igama lakho usiphiwe ay sesh Isambane News sibuya nazo sishisa.